Izakhamizi zasePlesisle zihleli ngokusaba kulandela ukubulawa kukaThulani Shangase ngesonto. Kuthiwa kamuva kwadutshulwa kwabulawa abanobuhlobo naye uShangase okungolindo kuhle Gumede benozamani Mayaba. uGumede bakwazi ukumphuthumisa esibhedlela washonela khona. uMayaba wabaleka endaweni yesigameko kodwa esedubulekile. Isidumbu sakhe satholakala ngosuku olulandelayo ehlathini eliseduze. Owesithathu ababe naye emotweni yena kuthiwa uyalulama esibhedlela. Umndeni wakwaShangase usemanzini ngemuva kokudlula kuthandiweyo wabo kodwa uthi akube nokuthula endaweni. Siyanxusa ukuthi ke siyaphambili akube khona ukubekezelelana ngokwesimo sezepolitiki kuze kufike ilanga lokhetho. Abantu baqonda ukuthi inhlangano yezepolitiki umuntu uyazikhethela ukuthi abekuyona ngokwesimo sembono lesukuyikhona ngaleso sikhathi. Kubhlungu kakhulu ukulinyalelwa izingane zandawonye ngesikhathi esisodwa. Ngathi ke kube bhlungu nje ilungu elilodwa lomndeni lidlulile kangakanani amalungu amabili omndeni lidlula kabhlungu kangaka izingane ezincane kangaka siphatheke kabhlungu kakhulu sicela ukubona umthetho uthatha indima yawo. Icala lokubulawa kukaShangase kuthiwa liphenywa yithimba eliphenya amacala ezombusazwe esifundazweni. Isimo siya ngokuba nzima esifundazweni ngemuva kokubulawa kwabantu ababili ebebezongenela ukhetho bezinhlangano yeANC neEFF. Ngenyanga edlule kudutshulwe kwabulawa besifazane abathathu eNanda emhlanganweni webranch yeANC. Ucele uthi sebeqedile ukubheka ezokuphepha ezikhungweni zokuvota kuleli. Ama-region asihlupha kakhulu yiTheku kube yila eMgungundlovu kube ikwaDukuza kube iseKing Cetshwayo kuze kuyophuma kwaNongoma. uShangase uzofihlwa ngomgqibelo kanti akekho osaboshiwe okwamanje. Londe Khadebe, SABC News, eMgungundlovu.